Hawu, iy'ndaba ezinhle ziphinde zibe zimbi bafowethu. Wey'ngane zakwethu ngibingelele. Hheyi bafowethu eNothrena ziyabuya bafana, ziyabuya ngathi iyagqilaza impufane. Bafowethu kodwa iy'ndaba nje engingay'thandi ilezi zalo mjida lo uDuprez. UDuprez kubika ukuthi-ke iStellenbosch siyafuna ukumsayina futhi. Siyafuna ukumsayina futhi iStellenbosch uDuprez. Kushuthi ufuna uHunty-ke phecelezi. Kushuthi uHunty uyafuna ukumrisayina lo mjida. Noma-ke yena umbhemu kubukeka ngathi akaneme ngoba yena usafuna ukulwela indawo yakhe lapha eNothrena ngokusho kwey'ndaba. Kuthiwa lo mjida usafuna ukulwela indawo yakhe njengoba kuza omunye ukhothi omusha sha. Kubukeka ngathi-ke umjida-ke yena hhayi ngathi akayishayi ngokubuyela ekhaya ekudala. Kodwa-ke okuyisifiso sami bengifisa ngabe i-Chiefs iyamluna ingamdayisi. Istrayikhi esifana naye vele asinaso esi-quick yabo. Bengifisa ngathi i-Chiefs ingavele imshaye ngeloni noma ngathi i-6 months 6 months ukuthi mase kuqala i-CAF ishuba i-CAF ngoba siyodlala nje i-CAF bese bayamlanda bemshaye nje nge-short term loan yabo, ukuthi nje ukuthi ngoJanuwari abuye yabo. Isifiso sami ileso nje ukuthi usheshe ageze makwenzeka ahambe bemlune bengamdayisi. Bengamdayisi ngoba maningi amaxhego alaphana anganamsebenzi walutho. Yena unosizo olukhulu noma-ke ebuya-ke edlale ngamathuba amaningi kodwa nje uke ebe nokusitakula lapha nalapha. Ngane zakwethu lapha nalapha uke ebe nokusitakula kakhulu usheshe ageza. So nje asazi ukuthi uyozala nkomo ney'ngane zakwethu njengoba nazi ukuthi i-Chiefs hhayi iyagqilaza laphana, iyagqilaza kakhulu. Ngibonge-ke iy'ngane zakwethu nibe nobusuku obuhle obufana nani ziye ezinye iy'ndaba ngoba hhayi kuyenzeka lapha eNothrena bafowethu kwenzeka imigilimwana kuze u-coach besingacabangi ukuthi angafika sefikile-ke u-coach. Hheyi kunzima, kunzima iy'ngane zakwethu, bye bye.